Ngibonile. Sorry na, alimalanga. King Nuba, siyakumukela kuMashelela TV. Sibonile iperformance yakho lapha uhambisana noLimithi. Siyabonga nje ukuthi ke nawe ube ingxenye yale yalomcimbi omngaka ukuthi uzosupporta lo mcimbi wey'ntombi. Siyabonga kakhulu. So nje wena ucabanga nje ngemicimbi ekanjena ukuthi ekhulisayo iy'ntombi neyakhayo? Angibingelele uKing Nuba lo boss ebili boci crash sisibama 80 izinyamazana abedle yabajikile esini yaphila uhlabe edlula ndaba zaqala endleleni zaphelela esikhotheni enkandla emahlathi amnyama. Yimi ke inkosi ke, bakwethu. Ngingasho nje ngithi ngiyathokoza emcimbini kanje ogqugquzela amantombazane or abantu abesifazane bonke nje ukuthi bayiphathe kahle, okusho ukuthi izwe liselihle makhona imicimbi ekanje, kungabi sematshwaleni kuphela, uyabo, la groove khona, kodwa nala ematshitshini sikwazi ukuba ne groove yethu. Nathi singabaculi, singabantu abasebenza ngomlomo, sifike sizokhetha ngoba asikakakhethisisi kahle kahle, yabo, yebo. Nizowasha amehlo nani la, nizobheka ukuthi keze oh ngabe khona inhlapho othe wathi ke wathuka kuhlangana amehlo. Ah, bengisadlula nje, ngisathi qwi njengendidane okanye ngidlulisa njengebhova, bashutha nami njengebhova, ngase ngikhethwe yedwa nje le ngaphandle. Ngisazi noma bekuphi, kodwa kulama side ngakhetha nje, bebebahle kakhulu. Ngiyethemba nje ukuthi ekugcineni kodwa kuyokwenzeka okuhle, nami ngibe nowakwami oqondile qu qu qu. Cishe sizothola isimemo ke sibe khona nathi beyingxenye, so sizokubungazisa kulo sethe wadla umhlanganiso. Yebo, akuyoba njalo impela, ngoba kumele inkosi ithathe nje manje futhi ithathe isithembu makwenzela, ngoba nami ngizale esithenjini phela, yabo, kunjalo. Siyabonga kakhulu ngesikhathi sakho, siyabonga nje kakhulu, siyabonga. Yebo, siyabonga kakhulu. Abantu baqhubeke njalo besupport, singabaculi soqhubeka nje sibenzele ingoma ezimnandi nokuhle njalo, siyethembisa nje. Thank you. Thank you.